Hey, manje uhlala kuphi intombazana? Ngihlala eDurban. Aha, eNewcastle. Uhlala eNewcastle. eDurban eMarian Hill. Emarenkeni, nice one. Uhlala emarenkeni. Yaphi? Angithi uhlala eDurban emarenkeni. Marian Hill. Mina ngihlala eMlazi. Oh. Ngihlala eMlazi. Manje ntombazane, ngiyabona mina ngiyindoda emnandi kakhulu anginamuntu ngisingile. Awunamuntu. Ukingibonada akathembani namuntu. Unayo intombi? Kuthiwa unayo intombi. Nginantombi imani okhulumayo kumani okhulumayo. uRumza. Rumza manje ubona Rumza angangiyazi. Unabafazi abawu-2 bonke. Hayi guys, Samsu. Siya no akusiyena. Anginamfazi mina. Namanga. Lo bona loyo uRumza uyangifuna manje angimfunda. Thi unabafazi abawu-2. Anginamfazi, anginamja, anginakatsi, anginasilo. Nginoba muthu so. Why uphika umfazi wakho? Man. Naba la kwama comments bayasho ukuthi unabafazi abawu-2. Guys, am I cheating? No. Am I cheating? No. Am I cheating? Guys, am I cheating? Bathi 3. 3 wives. Bawu-3. You can read from the comments. They are saying no. Guys, do I have a wife? Owesithathu. Thiwa owesithathu umhlophe. Yeah, kubale mhlophe kayini. Anginayo mhlophe yoyo. Umlungu. Bo, ntombazana. Ungamameli abantu bathi bazozulisa. Kuthiwa ngikubuze ngane. I-restaurant. Ani restaurant la ngidla kukhona ngidla khona iziliwa. Awazi nanokuthi uthini amanga ahambe eqolo. Awazi nanokuthi uthini. Anginamanga wena we. Anginamanga ake ngiyawutshela. Phela indoda imina ufanele uthila nje mina ngikutshela iqiniso. Angeke mina ngitshela iqiniso. Ngitshela iqiniso. Ungamameli bathu basulisa mina nawe. Mina indoda izokutshela